Ngiyangaboshwa njengoba ngikutshela ukuthi ngiyangaboshwa ngiboshelwa le bhasi leli bathola ngetracker lapha kwami. Mara bokungaselami bokwelabo mara ngaboshwa ngayekwa ngenxa ye-ID parade. Qale kanje lento le yalela bhasi sathatha iveni sisonke. Masithatha le veni libe nebhayari veni. Umuntu ofuna le veni useNatali. Badala thina soyivayisa Ritz. Mawabuya le bhasi abaligibelile ababuya ngalezo laphathi baya-hijack endleleni beza nayo lapha kwami bakizo laphathi ngaphandle. Hawu mina ngiyavuzwa vele ngijabulele nami nginemali yami sangibancane. Badampa udriver namapassenger kude kabi mabasho. Angazi kuphi plazini embili bathi embileni. Imbila ngapha nangapha yindlela ende mabasho. Babafake phakathi embilini. Babathathela impahla bonke. Shokuthi umfazi usele ngekugu la. Indoda isele ngesende la. Phakathi embilini. Bavaye ngamateksi baya emall la iPS bayothenga igawuni. Nali ibhasi labo la ngilikadile. Abafidi le bhasi. Indoda limanzi. Limanzi uyalikhumbula ukhumbuli track izolanda la ntwana yabali limanzi. Yo limanzi man. Sengihle ngibafunela nebhayara. Ngize nentwana ka ngisho mangibuye koBhayindanda ngize ngemoto. Nentwana ka afika yapaka la duze kwalo yakhala blind. Lishoni ilanga. Silala kwami vele khona la endlini. Ekseni. Ngithi le moto konje sesela. Hayi imoto yethu le majitanezo uyabona itrick mos. Nabo babe nethemba shoka waya itricka hayi. Kuze yona lentwana iRitz indoda kambani. Sekukhuluma abanikazi bemoto phela mina nya sideline. Imfu yenza 20. Yeah 20. Hayi ubali 20 ndoda athi ngihlanganise netime. Shintshwane ngamanamba la sharp. Ivaye lentwana. Sikhashana ifoni lentwana. Indoda ithama lithebhekani ke. Lisendleleni liyazwakala. Libuya anade liyazwakala lana kanjani. Lizadaka Ritz straight. Hayi ndesho umdala mfana abe nevari as before kushana 11 past 10 angene eKaslama ngishaya. Ngibiza nongolozi kuphi? Hayi ndesho mfana. Fika phaki la. Hayi mfana emanzi mfana ikabani. Ithi umdala pick number plate le moto akakhishwa. NKR. Ahlanya umdala tyu amfana yini. Aleli ngiyathatha leli bafana. Manje ngo11 ngiyalithatha bafethu ngilinde nje lama minutes nyana la ambadlwana ulungisa imali yini. Angishiye nane cool yazi umdala mfethu. Uma 43 pasami bamba nongolozi. Avayo umdala. Hayi mfana kwashu. Andoda boma 10 to 11 makhala lo phepela. Qedwe kusuka umdala no ngibambise na 40 but years uzothatha le moto ulanda 20 lamajita. Du. Bafethu. Noma kuthiwa nalo phepela. Inta ekitchen kude madoda ngiphuma khona la dining room. Yazi ngiphume ngathi ngiyochama Jokon. Ngifike la ka no Rangplome like so. Yizwe noma ibuya du. Ingindlula la ifika lapha kwami yama kancane. Iyajika ibuya ngapha ngakimi. Ngithi labantu laba ngathi bangibonile ukuthi ngiphuma la endlini. Ngikhuphuke ngiyomali kaSandile. Ngisamile la kaSandile ndoda ngena ama STI 2 kanje. Hop. Ngena ngekasi lami. Ezi-2 vele ngekasi likaladini. 10111. Ngena ngale kasi. Ngene kangubi nama ST. Lezi ezi-2 ngena ngekasi lami straight. Sikhashana kukhuphuka i-tow truck. And le tow truck ayilayishanga nokuyilayisha le bhasi. Iphuma iZambela le bhasi. Yes.
drop esinje phela lela bhasi mfethu bobona ngathi lifaki 87 akasi 87 irim lela icheck lidabuke kanjalo amajita apho ngalesikhathi isiphumile sonke endlini phume ngale kaBrika baphume bayehla baye 5 ayintambama manje nayo inkinga ke manje kumele kubuyelwe ezindlini ke kuyolala mina ngitshela nabayithathile le riding le bhasi hayi bazobe balandelelana yolala kiko wami fike ngilale endlini yazi la uthongo ufika khona kamnandi ke kulaba eza khona go Boys ayefula wona siyakubona. Ndoda ngithe ngivula ngizwa ke bhuzi ngikhahlele. Bapha bangani bakho. Bangani bami. Bangani bami abathini manje nginomngani mina. Uzobakhipha. Ngikhahlele anginamngani mina bathi okay. Uzositshela ukuthi abobani laba thina sesiyazi ukuthi bakuphi. Eneveni.